Bafowethu, uma ngabe ufuna ama-services wami, mangabe ufuna lencwadi le engiqeda ukukhuluma ngayo self initiate, kanti futhi ubusa nesifiso sokwenza i-consultation nami ngey'nkinga zakho ze-spirituality, ubizo, inkinga zomsamo, noma ngabe yini-ke nje obhekene nayo, inkinga kamoya, ubusa nesifiso sokwenza i-consultation nohlula umthakathi. Cha bafowethu, angisatholakali noma ngithi lolu ucingo obulwazi wena ukuthi ngitholakala kulo. Yebo kusaseyilo but sekunendlela esengenza ngayo izinto. Kukhona inkosazana noma ngithi nje intokazi esenginayo kulomsebenzi engiwenzayo engisizayo ngesimanga somthamo wabantu abaningi. So usuzokwazi ukuthi uxhumane nayo lo nkosazana leyo. She's basically my personal assistant. Inombolo yakhe yocingo iyavela lapho. Uyatholakala futhi na ku Facebook as uBusiswa Mazikwana. Busiswa Mazikwana. Right. So lokho kusho ukuthi mangabe ufuna ukuxhumana nohlelo umthakathi noma ngabe yini nje uyifunayo, especially if it's got to do with ama services wami. Mangabe ufuna ukubuza izinto engahlangene mhlawumbe nama services, mhlawumbe into nje encane, ngikhona ku Facebook nala kwa TikTok, ungawusenda ke futhi umyalezo. Kodwa nje mangabe ufuna my services such as the self initiates document or the book, noma ufuna ukwenza i-consultation, please ngicela ukuthi udlule kule nkosazana, because mawufika kimi nami ngizokubuza ukuthi uqalileni kwi-personal assistant yami, and mawuthi no still ngizokubuyisela kuyena, because uyena ozohlela kahle zonke izinto akudlulisele ngakumina esekubhukhile, uyabona. So ngiyacela ukuthi siyisebenzise inamba yakhe yocingo. Ngishintshile nala kwa TikTok, uma uthi uyanaka ishintshile inombolo yami yocingo. So ngicela ukuthi simsebenzise kakhulu because uyena osezoba i-channel yokukwazi ukuthi ufinyelele kimina. Ilolo nje ushintsho nganza kwethu bengithi nginazise ngalo. If you want a consultation or ufuna i-document le kahlolo umthakathi self initiate le kade ngikhuluma ngayo, please xhumana noBusiswa okamazikwana ku Facebook. Inombolo yakhe yocingo iyo le evelayo. Mawuxhumane naye uyokubusa ukwazi ukuthi ufinyelele kumina. Ngiyabonga kakhulu.